Molweni sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here. Supporting this channel ngayo yonke indlela ngiyanibonga. Ngicela ukuthi ngamukele ngokukhethekile ama new subscribers nama new followers. Ngiyanibonga kakhulu guys. Bese ngicela ke labo abangaka subscribe nabangaka follow, please do so. Ngiyabonga. Namhla ngizokhuluma nge-MK Party. The MK Party is planning to have a media briefing kusasa nge-6 February ngo-2 emini lapha eMhlanga eDurban. President Zuma will be there ukuze azo-update bonke aba-interested kwi-MK Party, abalandeli be-MK Party nezwe nje ngokwalo ukuthi kwenzakalani ku-MK Party kuze kube manje ama-developments. So uzoba lapha ku-President Zuma ezokwenza lokho. So just nje bengifisa ukuthi sibheke nani la ukuthi uma nicabanga yini ezokhulunywa uPresident Zuma lapha. Umbono wakho uthini? Ngabe uzothini uPresident ngombono wakho? Nami ngizoveza okwami kuqala ngapha. Bese ngizwa kini ukuthi nicabangani. Okay, mina ngibuka ukuthi uPresident Zuma uzoyithinta indaba yokumuva kuka Baba Brian Lefe from eParliament. Ashiya position yakhe ukuba member of the parliament ukuze abuye asebenze ngaphandle kweParliament as treasurer general ngokugcwele ku-MK Party. Ngicabanga ukuthi sizo-updatewa ngokuthi kufinyelelwe kanjani kuleso sinqumo leso, inhloso iyini yaleyo move kaBaba uBrown Lefe. Okunye ngicabanga ukuthi kuzo-updatewa noma sizotshelwa ngakho. Ngicabanga ukuthi uzos-address uPresident Zuma mhlambe ngama-recent discussions ababe nawo ne-NFP kanjalo ne-EFF mayelana nendaba yase-KZN legislature. Njengoba sazi ukuthi lapha i-KZN legislature kusana lento yokuthi i-GNU noma i-GPU isafuna ukubambelela ngenkani iphathi leya province nakuba i-NFP isihoxile kwi-GPU. Mhlawumbe izozi-address MK Party kusasa ukuthi zikuphi ingxoxo ne-NFP ngalolu daba, ama-plans athini ne-EFF, njengoba sazi ukuthi already NFP ne-EFF okuyiwona amaqembu angekho kule GPU ahambisana ne-MK Party ukuthi leya province ayiphathwe i-MK Party. So ke sizoza ukuthi uPresident Zuma uthini ngaloko, mhlawumbe kungenzeka phawule ngalo ngombono wami because kuthinta into ebalekile yokubusa i-KZN la sathola khona amavoti amaningi eSouth Africa. Right, okunye ngicabanga ukuthi kungenzeka kuthinta umsholozi udaba lokuhambela kwakhe ama-province. Njengoba sazi ukuthi cishe lapha kuboyi-24 ne-weekend yaboyi-24 January abeseLimpopo ukuthi kuhambe kanjani eLimpopo njengoba beyokwakha ama-structure ehamba nama-officials e-MK Party. Mhlawumbe singabriefwa kancane nalapho ukuthi kuhambe kanjani bese mhlawumbe angene udabeni lokuya eGauteng ngoba usazovakashela eGauteng soon. Sibonile amanye ama-officials e-MK Party eseGauteng kule viki beyobhula amazolo ngoba umsholozi uyeza eGauteng.
beyombhulela kaMazolo ukuze akhone ukufika yonke into ihleleke kahle, njengoba nakhona kuzokwakhiwa ama-structures aqinile na-strong kulungiselelwa ukhetho. So Umsholozi is on the ground, is working, is busy, is active, akahleli. Okunye engicabanga ukuthi uma sinenhlanhla sizozwa ngako udaba oluthinta u-First Deputy President we-MK Party ubaba uJohn Hlophe osuspendiwe. If ukuhambe kahle kungenzeka sithole i-update ngaye ukuthi udaba lwakhe lukuphi. Ngikholelwa ukuthi mhlawumbe singayithola i-update ngobaba uJohn Hlophe e-official evela ku-MK Party ukuthi njengoba esuspendiwe ubaba uHlophe luhamba kanjani udaba lwakhe. Khona-ke nabakhuluma ngoDuduzane Zuma sebeshilo vele kakade ukuthi kungenzeka ukuthi ubaba uHlophe uyaresigna ku-MK Party noma uyaphuma, but njengoba ngisho ama-rumors, izinto ey'khulunywa nje abantu bathi kuzongena uDuduzane esikhundleni sakhe abe yi-Deputy President ye-MK Party yokuqala noma yesibili njengoba esekhona ubaba uTony Yemen. Izinto ey'khulunywa ngabantu, but angicabangi ukuthi mina ngokwami loko into esingayilindela, but engicabanga ukuthi singakulindela udaba nje lwababa uHlophe ukuthi selihambe kangakanani kuphela. Lo kaDuduzane hhayi, okwamanje angifuni ukuphawula ngayo. Kungijabulisile njengoDuduzane ukuthi ngike ngambona egqoke isikibha se-MK Party ehambele enye i-event yetiye labogogo. Kungijabulisile lokho. Futhi mina anginankinga noma kungaba yimuphi oyilungu lomndeni wakaZuma obonakala esebenzela i-MK Party noma anganikwa i-position ethile enikwa ngama-officials e-MK Party no-president. Ayikho inkinga as long kungumuntu omusha-ke futhi njengoDuduzane nje. Nangomunye ofakiwe ePhalamende usisi wakhe uDuduzane wayoba yi-Member of Parliament, uyasebenza sikhuluma nje ePhalamende. So noDuduzane uma kuwukuthi kukhona la bazombeka khona kwazi ama-officials e-MK Party, thina kufanele nje silindele lokho okuzoshiwo yi-MK Party. Futhi uma ngabe bengashongo lutho ngoDuduzane siqhubeke nje silindele ukuthi njengoba eseyilungu le-MK Party ngokuhamba kwesikhathi naye kusengenzeka asebenzele i-MK Party kunoma yiphi position. Sikulindele lokho ngoba nangu noDuduzile abesebenzele i-MK Party all along. Noma ubani wakaMsholozi oku-MK Party kimi uyafana nawo wonke umuntu. So noma yini esingayizwa ngoDuduzane mina angibona ukuthi akumele kusikhathaze, kuyasetshenzwa la. And uMsholozi abantu engicabanga ukuthi bazomsiza futhi bamlekelele kakhulu kwi-vision yakhe nabathemba kakhulu kunathi sonke esikhona ku-MK Party. Ngikholelwa ukuthi ifamily yakhe noma abantwana bakhe lokho kungenziwa nayinoma umuphi na umnumzane wekhaya uma efuna ukuphusha i-vision yakhe. So hlezi sikusho lokho futhi sihlezi sikusho. Ya cishe mina yiloko engicabanga ukuthi kuyovela. Udaba lukababa uMlife, Brian Mlife, ngicabanga ukuthi lizothintwa. Udaba lukababa uJohn Hlophe ngicabanga ukuthi lizothintwa. Udaba lo-NFP ne-EFF e-KZN ngicabanga ukuthi lizothintwa. Bese lastly ngicabanga ukuthi kuzothintwa nodaba lokuya kuka-President eGauteng nokubuya kwakhe eLimpopo ukuthi kuhambe kanjani. Yiloko mina ngicabanga ukuthi kusasa ngo-2 emini ngeyi-6 February uMsholozi uzobe ekhuluma ngalokho. Mhlampe-ke nokunye nawe uyakucabanga ukuthi uzokhuluma ngako uMsholozi. Uma ucabanga yini wena azoyithinta ofisayo nokuthi ayithinte-ke mhlawumbe. Ake sixoxe just ngalokho. Mfuka Mkhonza lo, ngiyanibonga-ke bafethu. Ngiyacela niqhubeke nisapotha le channel ngendlela enenza ngayo, ngama-comments wenu, ngama-likes wenu, ngama-sharing wenu, ikakhulukazi ukufollowa nokusubscribe. Ngiyabonga. Mfuka Mkhonza lo, thank you so much.